ngathi zimbili inkinga. Hey zintathu. Yabo. Eyokuqala le yokuthi induku yakhe iphelelwe amandla iphakathi. Okwesibili kube engikuzwile uzokuveza okwesithathu okwesibili kube ukuthi ukuzaza afike kuvuthondaba sekudinga cabanga komunye umuntu okusho ukuthi dokotela ma usukuleso simo esinjalo uyonqondisa nami uthi ma kuleso simo induku yona isungena inkinga isuke isafisa ukwenza bese kuba ukuthi mhlamba aqedeki kulo usuzoze ngengqondo umeme umuntu azoba ingxenye yalomdlalo yalomdavazo bese kuyima ufika kuvuthondaba kulaba abaphahlukayo ngenzeka nethuba lokuthathuke sekhiphana yamagama kodwa ke kulungile nansi ke yesithathu ukuthi nomama manje usemuza ukuthi udry yabo sekuyinkinga leyo uyabona so ongase kwenzeka ukuthi yiko futhi kwakona lokho sokumenza manje agcine esecabanga lo wesithathu umuntu ngoba usebona ukuthi nangi lo mama udry kanti umlaleli sothi uma sesiyenaba le ndaba Mshengu simbonisa ukuthi konke lokhu kuyalinka kuyaxoxa kuyihlobo konke lokho kwenzakalayo okay now mhlawumbe nje yazi Mhlengu le ndaba le abantu baningi eyenzeka kubona okay so le ndaba le ijulile kodwa futhi indaba ehlaza kodwa eyiqiniso abantu abazinyezayo ngayo kakhulu so kubalekile ukuthi asikhulume ngayo namhlanje ekhulunywa le ikhulunywa phansi oqala asidlulisa ukubonga kakhulu kubhuti ngokuthi abe isibindi sokuthi athumele le voice note sikhulume ngalolu daba kakhulu into evamile yini kangakanani le dokotela ivamile kakhulu njengoba nje sisho ukuthi abantu abaningi bayikhuluma ngoba umuntu uzitshela ukuthi into eyenzeka kumina kuphela lena okay kanti into evamile iyenzeka kumuntu kuphela into ebalekile ukuthi wena ukwazi ukutrace ukuthi isukapi lento ngoba izokwenza ngene ngubani izokwenza ngelanga udiniwe nje afike umuntu wakho afuna ukuthi yenza nani wena ucasukile kanti nomphambili wakho ucasukile uthi kade ufuna vele ubonuwa kanti hayi usacasukile kwakadluli kuleyanto bekade yenzekile asikhumbule ukuthi phela umdavazo Mshengu uhambisana nayo yonke imizwa okay ziningi izinto ezingamenza ukuthi awe uma sikhuluma ngemizwa that is why abantu kufanele ugeze unuke kahle ngoba umuntu umenuka kahle kukodwa lokho kukuthena on okay ukuthinta umuntu ukuthinta kanjani kukodwa lokho kukuthena on okay I connection yenu imizwa yenu ukuthi niyafilana yini nizwene yini nangokwemizwa nangokomoya kukodwa lokho futhi kuzokuthena on inkulumo yini inkulumo ezigeza abakhona phakathi kwenu if kwekwa nezinkulumo ezijava kwakhishwana namagama amabi yahlala engqondweni yahlala uthi alisenixolelene but khonto ehlalile oyishilo wena kuzothi la senidavazana khona siniyathintana isiyavuka futhi siyavela lento okay so uyayibona ukuthi how imizwa nje nithandane nina nobabili dokotela nithandane kube mnandi kanti usuwaliwe induku sidubile inechuku kuphela tell sidubile induku now asikhumbuzane Mshengu ukuthi ukuvuka kwenduku kusuke kwenzeke njani all right ngesikhathi induku ivuka imizwa yakho uyazi ukuthi naku ukuvukelwa kwemizwa yakho kuyenzeka then kusenda imessage engqondweni yakho ingqondo masisenda imessage kumphambili ke manje ukuthi hey mphambili vula imthambo wena kuze igazi maligijime ligcwale phakathi kumphambili so ngesikhathi nalo igazi lingena ligcwala phakathi kumphambili ne into enzakalayo kufanele ukuthi iyavukomala ngathi ifaka yeast ngoba ngesikhathi ivukomala legcwala ithi ivala ukuthi igazi alingaphumi emaceleni so alihlale ngaphakathi kumphambili induku ngoba igazi kunemthambo elingenisa igazi kube nemthambo elikhiphayo so ngesikhathi ivokomala ikhula ithi kuba nemthambo evalayo ukuthi igazi alingaphumi manje kuyona induku okay so lokho kuzokwenzeka ke if wena ukuthi uvukeliwe uzolika lihleli ngaphakathi kwanento ezokwenza ukuthi lemthambo le ivaleke then igazi seliyaphuma okay o into ezokwenza ukuthi igazi alingaqhubeki lingene ngaphakathi isiyawa futhi induku imessage leyo yokuqala bengikhulume ngayo eyengqondweni ethi hey ingqondo kumnandi le ekhaya imnandi lento okay ukuthi ayisend imessage ukuthi imthambo ayivuleke
uma nayo leyo signal engqondweni kwakhona edisable ingqondo izowa futhi induku. Okay, so uyabona ukuthi kuleyo network noma yini ingenzeka lapho ezogcina seyenza ukuthi induku iwe ingakafiki kuvuthondaba. All right, now izini lezo ezizokwenza lokho ukuthi makwenzeke. One kwayizinto ezo affect ukuthi igazi alisangeni kumphambili. Into ezinjani ke lezo? So inkinga esifana ne-BP, unenkinga ye-BP, udla amaphilisi e-BP, unenkinga zashukela, uyabhema noma yini oyibhemayo, ngoba khumbula ukuthi ugwayi of any kind, ugwayi uzokwenza ukuthi imithambo yakho iphalele uplastiki. Okay, so imithambo yakho ayikwazi ukuthi stretch ibe nalwastiki wokstretcha, then ke igazi alisakwazi ukungena ngendlela ngoba imithambo yakho ayisa stretch. Okay, so lezo zinto zizokubanga ukuthi imithambo yakho ingavuleki. One, ngoba kusho ukuthi legazi alisangeni ngaphakathi. Okay, 2, into ezokwenza ukuthi le chemical ubona kune hormone lesilisa esithi testosterone, into ezobanga ukuthi le hormone yakho yesilisa yehle, ngoba le hormone iyona yenza ukuthi ukhale njengomuntu wesilisa. Uma ubona umuntu wesifazane umbuke epakishile ehamba inqunu ehamba, uyabona uyavukelwa ngoba ile hormone yesilisa ezokwenza ukuthi ikhala. Okay, if kunento ezokwenza ukuthi wena le hormone yakho yehle, nako futhi lokho kuzokwenza inkinga ukuthi futhi uzizwe ungahali undivindivi nje imizwa ingabi khona. All right, now zinengeke futhi into ezingabanga ihormone le. Ngizongena mase ngikhuluma entweni esidlayo, but even ne lifestyle yethu waba nomkhaba. Umkhaba yenye yezinto ezubangayo ukuthi le hormone yehle, because once wanomkhaba so namafutha wena la around isisu sakho, amafutha kumuntu wesilisa ahlala endaweni wrong, amaningi amafutha azokwenza ukuthi le hormone lesilisa ayijike ibe hormone yesifazane. All right, that that is why Mshengu, if umuntu wesilisa eseba namafutha amaningi kakhulu, usegcina manje nomzimba wakhe usuba ngathi umuntu wesifazane, uba nama hips abe nezibele nezingalo, uyambona be nama stretch marks, because usegcina manje umzimba usuba ngathi umzimba womuntu wesifazane, kanti ingoba umzimba wakhe because of amafutha agcwele emzimbeni useshintshe i-chemical yesilisa yayenza i-chemical yesifazane. All right, so once when one chemical esifazane eningi also egazini lakhe, obvious ngeke induku izivuke ngoba manje wena ucwela ichemical yesifazane ngaphakathi kwena, ayikho le yesilisa ezokwenza ukuthi induku mayivuke. All right, musukuphoxeka Mshengu. Buya babazi, buya. Sokukude. Baningi insizwe. Oh, okay, asiqhubeke. But ne-medication, yabo, ngeke ngakhuluma kakhulu, I think bekuyikhona this year before the season, sikhuluma ngemithi, chronic medication, whether HIV, or asthma, i-BP, ushukela, inhliziyo, ngayichaza yonke ukuthi izok-affecta kanjani kumdavazo. Okay, so ngeke ngene kuyona, kodwa ne-medication esinikeza yona, so odokotela kuma patients azoyi-affecta futhi induku igcine imithambo ingavuli ngendlela masivele yawo. So umlaleli kahambe aye khona okhosini, ikhona la kade sikhuluma nge-chronic medication ukuthi i-affecta kanjani induku, uzoyithola leyo podcast. Okay, kodwa nami ngizoyifaka futhi kule weekend okhosini ukuze umuntu emefuna ukuzibona ukuthi mina lo umuthi engidlayo iyangi-affecta yini, mhlambe iyona, hayi ngoba kuwukuthi induku inenyongo, but it's because of le medication engiyisebenzisayo ukuze ahambe ekudokotela wakhe amsize ayishintshe. All right, then okukhulu futhi ngizophinda kulomlaleli, okukhulu kuba isimo sobudlelwane okusona. Okay, ngaleso sikhathi ngoba ikhona nengxabano. Yes, ngabe lu one sided, uyabona i-team yakho, uyabona isimo sokuthi ubudlelwane benu bume kanjani kuya-affecta kakhulu ukuthi umphambili wakho uzo-reacta kanjani. If kwanengxabano njengoba ngishilo nje ukuthi mhlambe kube nezinkulumo, kunezinto endlule kuzona nathi ayisiyadlulisa nje kodwa anzange ngidile nazo, so wenzela nje ukuthi asidlule kube noxolo kodwa uxolile ngaphakathi na umphambili uxolile. Izimo ezikwenze ukuthi mhlambe wena umuntu wesilisa uzibone unyazeka ukuthi yazi lento iyangehlisa isithunzi. Okay, zizoku-affecta uma ubulisa bakho kumele kuperform ukuziveza ukuthi ngiyindoda ngumlisa, ngesikhathi induku kumele isebenze ibonise ukuthi cha ngiyindoda, izowa ngoba khona into ngaphakathi kuwena ethi cha khona into enzekile mina engishaye kulo muntu uye futhi
kuye futhi or mhlambe nje kune stress ku relationship ne stress zemali imali ayikho ne stress ukuthi ingane niyitholi nifuna ingane so ziningi izinto ezinga stressa or even kukhona into wena umuntu wesilisa odlule kuyona okay even kwi past relationship by the way past relationship ujolelwe uex wakho uex wakho ngesikhathi ejola wahlisa isithunzi sakho ngoba umakhelwane bebazi abantu bebazi wena ungazi wonke umuntu bazi wena usuzoyibamba ekugcineni hlusa isithunzi sakho leso nendlela wena ozibona ngayo uyindoda ngakhona all right so uthi wena sunenye inkomo ongayona le yankomo eyenze isigameko sunenye inkomo manje sunenkomo B manje kodwa sebadekema usamfuni futhi unkomo 1 kodwa isithunzi sikankomo 1 nento ayenza kuwena isahlezi kuwena uthi mubona enye inkomo uthi ha nansi lento yakuyangiluma ivela umphambili usiyasaba usatshiswa yilento okay so uyabona ukuthi iziningi lezi zinto ezichakelayo which can make ukuthi induku ithi kadivukile iwe for no reason isingaphakathi well for these reasons but also if usobuyela kuyena ubhuti uthe ubuye yena acabanga umunye umuntu uproblem number 3 ke ukuze afike kuvuthonda problem lo usefanele ayo mem eyinkinga umem problem number 1 either ku relationship nomuntu ababili uyabona manje induku vele ikhathala ukuthi ngifenda abantu abayi2 one time uyabona ngoba lo munye usengqondweni lo munye ola induku kangazi ukuthi umuphe ngimfendayo manje ngifenda usengqondweni nini noma lo okumphambili so nako lokho abantu abafantasizayo umuntu osebenzisa kakhulu iporn ngoba nako ukusebenzisa iporn kakhulu kuyayithatha ingqondo yakho uthi uma lo muntu wakho ayisavumi kahle ngoba wena usebenzisa kakhulu iporn or wena usushaya kakhulu indlwabu ngoba umzimba wakho usujwayela ukuthi hayi lesasandla usayijwayele leya feeling yenkomo okay nomuntu ofantasizayo ke now umuntu njenganayo uyafantasize all right so manje umuntu uma fantasize sometimes usuke fantasize ngoba iqiniso leli mhlawumbe ufantasize ngoba akekho satisfied naloku anako yes mhlawumbe akekho satisfied nalo anaye okay or indlela yakhe yokuthi akalahleka aduke ngengqondo uzohamba afantasize but konke lokho kuyindlela zabantu zokuthi bazivuselele imizwa yabo agcine sengena kuleyo nkinga leyo all right kodwa ekugcineni uyabona ke lapho mshengu ukuthi kokubili lokho sokwakha ukuthi bebo babili kube khona ungaxhumani ngemizwa yebo bathandana okay but abasaxhumene bobabili ngemizwa okay ngoba manje uyabona nomama usewumile na ukoma kwamama kule instant ngoba ukoma kwamama ngaba into eziningi all right but kule instant kungenzeka ukuthi wome nje ngoba usethi kusizana ukuthi ngivukelwa ngiba amanzi lana lo muntu uzongishiya halfway sengimnandi ngcono ngingavukelwa nje at all igcina inkomo yakhe ayisakhipha uketshezi ngoba phela inkomo izolikhipha uketshezi ngoba silindele umphambili but lana komphambili ezowulindela ngoba umphambili social vele liwe liphakathi nendima umama usegcina umzimba wakhe akusho yena so kusho umzimba wakhe uthi ngcono ngivele ngiyeke lento once ngingavukelwa mina ukujabulela ukudla okwazi ukuthi kunjani ukwenza uhlale njalo uma kuyiwa kulo restaurant kuyodliwa usuku usunako ukuthi kodwa meke wafika khona wathola ukuthi ukudla kwakhona akukho right ikhona futhi nento ethi ungaphindi uyabona lento ifana nokuthi uyazi ukuthi yanuka ibrayi ekhaya kodwa uzuyidla lenyama uyakwazi kuyanuka ukuthi kuyashiswa like kuyashiswa inyama kodwa ugcina ungayidlile lenyama yabona ugcina usuyivalile imizwa yakho ukuthi ayongcono angasayihaleli ke kwayona brayi ngoba vele ayikho into ozokwenzeka angaqala ukuqalwa ke futhi angaqali uyabona so ungathola ukuthi kwayena ke mama ke manje usenaleyo nkinga yokuthi imizwa yakhe usegcine uyayigcinezela ngenxa yokuthi uyazi ukuthi uzosala halfway ngenxa yababa or mhlambe it's not because eduba mhlambe uyamsupporta uzama ukusupporta ubaba ukuthi yazini umzimba wakhe uzama ukuyisupporta le ndoda yakhe ukuthi ngoba ngiyamazi vele ukuthi ngeke azaye ndawo angivele ngingavukelwa kuze ngingaphoxeki uyabona so akusho ukuthi uyamgxeka mhlawumbe umzimba wakhe uzama ukumsupport ukumaccommodate ugcina useba dry manje nobhuti useyibona inkinga lento ukuthi manje nalomuntu omile angicabanga omunye umuntu uyabona so
kuze ngifike mina somewhere. So uyababona ukuthi bobabili labantu abayikhulumi lento kuyiyona ingqikithi yenkinga yabo. Nomunye usezenzele yakhe isolution, nomunye futhi usezenzela eyakhe isolution. Lo wesilisa ungathola ukuthi naye usenexhala lokuthi useyasaba ukuthi awe mama engeke ngathi ngiyangena lapha nguNtomzodwa uzovele awe umphambili. Nomama useyasaba ukuthi hey lo muntu ngizothi siyaqala ivele iwe lento angivele ngibe dry usho umzimba wakhe angaqala. So lo wesilisa the minute wayicabanga ukuthi ngizothi ngithi ngiyangena lapha ivele iwe induku, believe you me izokulalela induku izokwenza exactly that izo. Akhona amanye amaqhinga ke lapha dokotela singakayi kulombuzo ukuthi lento ihlasela abantu abaneminyaka emingaki iyabusana nokukhula. Sure. Kodwa khona amanye amaqhinga abantu bethu abavamise aqhamuke sethu sisi yabo lento kuvele yokudla ukuphekwa manje kuyasheshiswa uma manje iquick ayile quick ukuthi sifuna ukushaya okuzoba iquick bese kuzoba iquick dokotela bese siyakuthokozela. Uyabona iquick ethi ingoba ngiyazi ukuthi ingase uma ngingaphuthumi ingase so asivele siphuthume masinyane athi kodwa sebese sishayela quick. Bazi ukuthi ke ngithandane last weekend kwi YouTube yami ngithi ngi podcast yami njalo ngo6 bengifundisa lo wesilisa ukuthi owesifazane umthinta kuphi kanjani bengimphethe uNtomzodwa lapho bakhombisa. Yes obukhona ufundile. So uyabona kumuntu onjalo kozaziyo ukuthi khona le ngizofika ngiqede khona. So kufanele ngithi uma sengifika akusheshiswe. Ngiqale umama wenze sure ukuthi even before ungena ngoba uyazazi wena uma ungena uyashesha ukuspring. Ngiqale ngale ndlela kade ngifundisa ngayo lapha yana ku YouTube yami. Umenze afike. So noma usumngena wena uyazi ukuthi vele sungenela ukuthi yena at least usedelile kwa wena awusenayo leya pressure yokuthi kumele perform awusenako ukusaba ukuthi makafike somfikisile umama. Kukhona ukudela asekutholile suyongenela nje nawe ukuthi suyoqeda yebo uyawufuna umphambili wakho kuyena kodwa ayisekho leya pressure engangokuthi umshiye halfway kade excited. So mqale ngale ndlela afike umuzi ukuthi cha ufikile suyangena kwe manje wena fana nokuthi suwenza uround 2 kodwa kusawu round 1 kuwena. Kodwa la dokotela ukhuluma ngomuntu ongathi imoto yakhe engine yakhe right. Yabo umuntu oyazi ukuthi engine yemoto yakhe iyabhabhasa. Uyoqala uquick kwakhe awuhamba neromance. Uhamba la. Kweromance fanele azinikeze ithuba. Yes. Ngoba abesimame bathatha kude azinikeze ithuba nesineke. Sure. Ivuka ngaleso sikhathi ke yabona isathi esenza ithile bese sikhathi ukuthinta. Aka ukuthinta kwakhe ukhumbule okwakhe kuya hayi ngokubhekelwe isimo sikamama siya ngaye ukuthi kwagcwala meke wama akangene ngoba ngiyoqeda romance uyobe sejuli nayo ngesikhathi kufanele ngiphake akusekho kuhle ayisekho yona akusekho on perform sekuyi disaster ke lapho futhi ukukhuluma ukuthi kade ngimbambile manje ephila manje bese fanele kodwa bese lo wesilisa ethi ngithi bungafuni ngene kanti bengakafanele ukuthi angene kodwa ke uyabona ke lokho kuhlukile ngoba loyo it's either uthi uyavuka achithe ashesha achithe or uthi uyavuka kodwa vele awe engakangeni. Okay so loyo still usumvusile umama still mthathe umbeke even though uyambona usekudisappointile lo mthathe lo wenza ukuthi icala libe linye la ingaba amacala amaningi. Okay mthathe umama umbeke lo kumele ukuthi umbeke khona umfikise nakuvutho ndaba even if lo wakho uyambona ukuthi yena usehobile akasafuni ukudlala wathi indlala bangula naye soke senolaka ndawo zombili angithi yabona lolulaka lakho lokuthi kade ukhala ngokuthi iyawa iphekela phakathi. Yebo sengiqhamuka namasu mina ngedwa ukuthi asheshe ethi ngoba yabo nginalento ethi uyama angimphuthume ke ayongena akakalungi phakathi uyongena phakathi kodwa ngesikhathi unguvimba ukuthi ngiyongena okunye futhi okuqhubekisa phela manje awu uyangivimba futhi
Yabona-ke lo sengizogcina sengithini hayi wena nomcebo kodwa yabona lokho sokubanga inkinga ngoba ngempela umama uzothi akwazi ukuvela ungene nje angikho ready kushuthi uzenzela wena kushuthi uyongena nje lapho kophefumula uqine uqede uyabona nje dokotela lokho esikhuluma ngako manje ngiyazi kumlaleli ekhaya ikakhulukazi besimame ngiyafisa ukuthi lapha kuwe yes zakho laba banalenkinga yalaba abantu besilisa beze njalo sendana ama messages sifuna ukuzwa ukuthi nthini bathumela imiyalezo yes ngifuna ukuthi kule nkinga ke esikhuluma ngayo namhlanje ithini iminyaka iyamsana nokuthi umuntu semdala mhlambe look vele khumbula ukuthi if ukuthi umuntu if esemdala kuba nokushintsho khona of course number 1 if ukuthi umuntu usemdala le hormone bengikhuluma ngayo vele iyaqala iyehla okay kodwa again ngizomkhulumela lo mdala okay because umuntu uma la ko 2030 okay le hormone yakhe isuka isaphezulu kodwa akakakwazi ukuthi ayicontrol okay kanti lo omdala useyakwazi ukucontrol umphambili wakhe uyakwazi ukuthi akwazi nokudelaya ukuthi angafiki awubambe kanti lo osamusha yebo iphezulu le hormone yakhe kodwa abanye abakwazi ukuyicontrol so ilaba ukuthi mefika avela achitha freeze aqine aqede because akakwazi ukucontrola kahle akakwazi ukucontrol ama muscles akhe ukuthi if eze ukuthi awunaka ukushisa kuyagijima sekuyeza ukuthi ngiucontrola kanjani ngibambe ngimince kanti lo mdala as much as ihormone yakhe usiyakwazi ukuthi uyazi ukuthi cha ngiyazi ukuthi ngizominca kanjani kuze ngisibambe isidoda singaphumi uqhubeka umdlalo zikhona izifo kuye abantu ziba khona ezinye izifo ezingaba imbangela lokho omunye umuntu uthola ukuthi mhlambe vele usehlaselwe lezo zifo uyawabalula indaba zo BP kakhulu I mean ilalela ziningi iBP izokwenza lokho isifo senhliziyo ngoba khumbula phela kusho ukuthi inhliziyo ayisaliphampi kahle igazi ukuthi liye phambili kumele liye khona isifo seBP isifo senhliziyo isifo semthambo noma iphi imthambo udokotela wakho uthi unenkinga yecholesterol khumbula ukuthi icholesterol izoblocker imthambo yakho nako futhi lokho kuzokwenza isifo sezinso khumbula ukuthi izinso ziyasebenzisana nomphambili so wanenkinga wena uthi umchamo wakho uyabambeka uyasalela umchamo uyashisa basobha konke lokho kuzokwenza but also iqolo yazi mshengo iqolo asikhulumi ngalo enough ngoba khumbula ukuthi lemthambo uma ngithi iphuma engqondweni iyohamba iyodlula eqolo isuke eqolo ijikeke ihambe lapha phambili kumphambili so wena wanenkinga yeqolo yazi ukuthi uyogcinezela mhlambe lo mthambo kuwena ofuna uhambisa imessage ethi hey kumnandi la ekhaya okay then ayisafiki lapha yamasesi yawe induku so uyabona inkinga zonke lezo ezingase wena uzwa ngathi cha nginenkinga nje emzimbeni iqolo kodwa ilona ongathola ukuthi ilona selisinda ukuthi induku yakho nomphambili wakho usukuma Dokotela ngiyacabanga ukuthi bakhona abathumele ama voice note yes mhlamba sibathathe sizwe ukuthi bathini angaze siyana kusekhaya kwesisikhathi idalwa ugwayi bese uyeka ugwayi wehlisa nokuphuza utshwala uthethe isikhathi esingakanani kuphinde ubuyele esimeni sakho ukuthi ube right or kumele kube khona izinto kumele uyithole ukuze ube right ngiyabonga ngilele Dr. Mthembu nomshini ngazi mina ngine-problem eyi-1 icishe ayifani ngika so mina ngokuthi nje like uthola ukuthi uma ukuthi awunaso like ngathini I'm sorry uma ukuthi awunaso isinqumo sokuthi as eveliwe nje kodwa omunye isimo ukuthi ithanga isimo iyavuka kodwa ukuthanga iyo nje angazi kanjani anonymous ngoba even noma ngenza lokudaba so ngiyathanda nokuthi ngiyikhise before nje ingikhuthaza Ambingelele emsakazweni Ukhozi FM ebusuku nje udokotela nawe Nkosinathi ngicela ungazisho so mina ngikhathazeke ngilokhuza ngokuthi mina ngibe nenkinga uma ngidaba sometimes so in most cases nje ngithi nje uma isangena nje into yami ngisayifaka nokugijima igazi kakhulu
ngizovusa indaba ngivele ngifike same time mhlawumbe uthole sengeke kuphile ngisho iminutes so leyo nto iyangikhathaza kakhulu ukuthi ngani and futhi sometimes into ebuyiwe inkinga ukuthi ngizothi ngisafaka ngichama then kubuye kuthatha isikhathi eside futhi ukuthi ndiphinde ngibuye so udokotela ngazi noma khona ungisiza lapho angichazele kabanzi. Dokotela oqala ukukhala indawo ukuthi ikhona into yokuthi ikwazi ukulungiseleka lenkinga okungenza ukuthi lidale ugwayi noma ukujwayelekile kuthatha isikhathi esinganani ukuthi akwazi ukubuyela esimeni. Yeah. Uyabona ke if kukuthi bidalwe ugwayi and utshwala, by the way utshwala nawo uya affect kakhulukazi uma uphuza kakhulu utshwala. So ugwayi uzo affecta ukuthi imithambo yakho ivuleka kanjani. Now of course uku-exercise is one lifestyle. Akawuyeke kuqala utshwala, I mean ugwayi kufanele uyeke notshwala or abehlise utshwala ngoba ngiyazi abantu batshwala uma wathi akayeke utshwala uyazi ukuthi ayokhulumela into at least asithi akawehlise, okay? But very important umuntu wesilisa ukuthi awukuhamba uzicheck nje ucheck umzimba wakho ucheck ukuthi azikho yini izifo ezikhona njengoba ngishilo ukuthi ushukela ucheck o-BP nazo zonke izinto ezingabe zibangwe yiwona ugwayi noma utshwala uhambe kudokotela ucheck ihormone yakho yesilisa ukuthi ikhona yini isasebenza kahle yini, okay? And then 2 zama ukuthi ukhathe down lezi zinto ezigcinezelayo ophoni izikhuthazi, okay? Ngithi mina izikhathazi ngoba zizokhathaza umzimba zama ukuzehlisa lezo zinto owaziyo ukuthi zizokafetha. But if suthi ke manje cha sengifuna ukuphila impilo right sengiyajima ngiziyekile lezi zinto as wrong Dr. Mthembu, yebo uyakwazi ukuthi uzireverse lezo zinto ngoba kushuthi nasekudleni kwakho kufanele ubheke ukudla okudlayo ukudla osikwazi ukuthi kuyasiza ukuthi ekuvuleni imithambo. For example uyabona nje ukubona uma ufike kumina umuntu umephuma lapho uphuma nebhodlela le juice ye beetroot, okay? Ngoba i-beetroot inhle kakhulu inyusa enye i-chemical kuthiwa nitric oxide ngaphakathi efike yenza ukuthi imithambo yakho ayirelax. So even if ibiqinile imithambo yakho iqansile then i-beetroot is very good. Ijuice ye-beetroot nje izokwenza ukuthi imithambo yakho mayirelax, okay? Ukuthi singasho ukuthi owesilisa nowesifazane kube yinto nje abayijwayelayo noma ukudla beetroot. Yes, ubeetroot nokudla okuhealthy ngizokutshela mhlawumbe ngikubale lokho kudla ongafunele nje ukudla udla ubeetroot izinto ezifana ne-watermelon. Yini watermelon ngesizulu? Bayibona i-watermelon nayo is very good ngoba inenye i-chemical esithi thina i-citrulline which is also very good ekuvuseleni imizwa kuwena umuntu wesilisa, okay? Ujinja ne-garlic izokusiza ukuthi imithambo yakho igazi maligijima. Izinto ezifana no-cayenne pepper ekudleni but ungakufaki ungawudli phela u-cayenne pepper uzogcina suba ney'nkinga zama-ulcer, but ufake ekudleni u-cayenne pepper wangampela hayi futhi lona hayi o-paprika nobani u-cayenne pepper, okay? Ngoba uwodwa lo uzokusiza ukuthi makuvuleke imithambo yakho, okay? But ukudla yazi kunokudla kwesinto omfino ngihlala ngikhuluma ngentufu esheke nasemini very good ukudla okugood lokho owazi ukuthi uma ukudla but yehlisa ushukela wehlisa into ezine-acid ekudleni kwakho wehlisa amafutha again ngiphinda kulento yomkhaba, alright? Wehlisa ukudla okunamafutha ngoba wehlisa amafutha egazini lakho kuze umzimba wakho ungathathi amafutha lawo uconvert i-chemical yakho yesilisa uyenze ibe chemical yesifazane, okay? Mina ke uyazi ke Mshengu more than anything umuntu ngiqala ngimclean qala if ukuthi ngiyamtreata ngikufaka emshinini yami ngikudrain acid ngikukhipha inyongo le eyinyongo, okay? Ngiclean izinso ngoba izinso ziyasebenzisana nomphambili ngichathe ngoba sokukclean umzimba. So uthi sukudla konke lokhu kunye ukudla but umzimba wakho usuke usuclean, alright? But ngingamtshela umuntu nezinto engizisebenzisayo mina kwi-situation nje kunama-herbs kunamatiye umuntu engimenzela wona, like for example if ngizokwenzela if uzophuza izinto uginseng
kuyiherb ungayithenga nalaphi uyifake etiyeni uyenze ibe itiye lakho. It's very good iginseng ngoba izokwenza ukuthi ube nestamina uvukelwe kulomuntu onenkinga yokuthi induku yakhe ayifuni ukuvuka. Okay, kunezinto ezifana nemakha. Imakha yinhle izokwenza ukuthi umzimba wakho uproduce isidoda. Izinto ezifana no-ashwagandha sengama herbs wonke lawo. Okay, esinto into ezifana no-ashwagandha. I-ashwagandha ke inhle ku-stress kulento bengithi engqondweni. If ingqondo yakho ingekho right then iyasuppressa imizwa yothando. I-ashwagandha izokurelaxa i-good and then ngokwenze njalo izobooster nayo i-testosterone ihormone yakho lesilisa. Okay, so maningi ama herbs ongasuwathole azokusiza ukuthi if wena uyadla enza sure ukuthi ekudleni kwakho namatiye zikhona lezi izinto ezi healthy. Mina ke angizwane nale mithi yethu esikhiphayo sodokotela ama-chemical ngoba kwayona izikhuthazi. Okay, igcine isigcinezela uluku ujovile njalo usebenzise yona njalo leyo nto ugcina induku ayisavuma ukusebenza ngoba usebenzise lokho. So ukuziklina umzimba number 1 ufuna ukuyireverse lento if sunenkinga. But I think umlalelo osekhaya more than anything akabheke intweni esikhulume ngazo esithe kungaba yinkinga. Okay, before ufike ekudleni hamba enkingeni kuqala ukuthi kumina inkinga yami kuphi kuze kwenzeke lokho. Okay, relationship ayikho stable. Yes, kunenkinga ekhona enhlale exabana. Yes, mhlambe imina ipast yami into engidlule kuzona izona lezi ezingibangela inkinga. So thola awukuzibheke wena qala uzibheke impilo yakho ukuthi uphila kanjani, ubheke ubudlelwani bakho, uhambe kadokotela uzicheke nje umzimba wakho, iprostate yakho i-right, u-healthy, uphila kanjani ngoba konke okwenzakalayo endukwini most of the time siyakwazi ukuthi sireverse. Dokotela, ngiyafisa ukuthi ngokulandele manje nalo wesifazane osethi ngimsiza kanjani ubabazi wami emayina lenkinga le. I-support into yokuqala. Alright, kubalekile ukuthi umuntu wesifazane umsupport umuntu wakho kule situation. Kungabi khona ukugxekana ngoba yona manje kwagxekana usezugcina sekusaba. Egcina engasakwazi ukuthi enze lutho nawe ngoba usiyasaba. Uyabona last week ku podcast yami kunomama wafona wathi una 10 years indoda yakhe inomunye umuntu wesifazane kodwa manje uthi uyazibuza ukuthi wenzani ngoba uthi ngoba kalali nami. Kodwa lo muntu wesifazane ubekezele kanjani ngoba kumina induku yakhe ayivuki. Useze wammithisa ummithise ngani ngoba induku ayivuki la kumina. Uyabona? So izinto ezinjalo ziyenzeka kubudlelwane. So as umama msupporte but into lento enganikhulume nobabili nayo ubaba angagcini eseba neqhubo seba nenzondo eba neenga egcina ngasaxoxe akasafuna ukukhuluma kwanawe usiyazi akasafuna lutho akasafuna ukukuthinta usiyakusaba wali wayinduku kahle yena yakuthaka kodwa induku cha kodwa phela lalela hayi uyayifuna phela umama induku nayo yenye izinto ayizele ekhaya induku so akukhulunywe ngayo induku nayo ihloniphe phela mamtheni. Induku ihloniphe ngoba uma usuwaliwe yiyona hey inkinga mase sikhuluma ngiyoyincenga etoilet manje izama ivele ithi induku mamtheni ithi ngiyapha intombi yakho akuyona yami igangelele yakhe induku incama itoilet kune bedroom siyoxoxisana nangi mamthembu sakhona futhi kungihlaza induku owakho wamkhetha wena angisekho ngihambile ke mina sengihambisana nentombi yakho. No, kodwa uyabona ukubekezelana is very important nokusupportana. So if umuntu wakho uzothi asambe sobabiliseka dokotela ngoba uyambonisa ukuthi lenkinga akuyona yakhe kodwa inkinga eyethu. So sobabili siyawakha lo muzi and sobabili siyawakha lo budlelwane. Dokotela, kuhlale kuyintokozo. Ngiyazi ukuthi lesonto nangesonto uzophinda futhi kube khona ukwenza lapha ku YouTube abantu kufanele balandela na kwinkundla zokuxhumana. Yes, kumele namhlanje kulesonto ke sobe ngiphethe uVusmuzi. Uyakhuluma ngesonto udlube ngiphethe uNtomzodwa ubuyinkomo. Kuloko ngizobe ngiphethe umphambili. Ngizobe ngiphethe uVusmuzi ngifundisa ngaye ukuthi umthinta kanjani. So ngitshela wena mama ekhaya noma sisi umufu ukuthi uyawufuna ukwazi nje ukuthi ubaba wakho umjabulisa kanjani. Asikhulumi ngokukhotha ukumthinta ngesandla nje kumbamba nje ngesandla nendawo ufuna ukumthinta ekuzona kuze umvuselele ukuthi uyambona ukuthi uthe wangena kuwena wawa
kuphinda khona kunamabhathini okufanele ukuthi umpresse kuwona ukuze aphinde futhi avuke. So besenza lokho ke namhla kule weekend ngo6 ngesonto ngizobe ngi-live nginawe, so besixoxa nawe ungisendele nama VN. Okubalekile umlalela ka subscribe I like i-page ukuze bengasivali bangasho ukuthi ngikhuluma izinto abantu abangazifuni. Uma uyithanda into engiyikhulumayo hamba epage lami ku Dr Nomcebo Mthembu Network ulike ufake ne-notification ukuze njalo uma sengi-on nawe u-on sibe on sobabili. Uyamuza le on. Okay, abantu abangithole ku Medilution inumber ithi 0317658475 na ku Facebook. Uyangikhipha noma uyangifaka? Ayisoba nenkinga. Bye bye. So